Yep. Leyo mali yalahlika ithathwe yini? Hayibo. Ungangiyeka sonke lesi sikhathi eside kangaka ngisafarisha mina. Ngixakeke abantu befuna imali zabo kanti imali ithathwa wena. Ngoba yonke lento eyenzakayo la yabona njengoba usho manje uyangihlanyisa serious ngoba it's all along from April sibheka indaba yemali akukho ukuqhamuka nesolution. Njengamanje siplan ukuthi siye ndiyeni ngoba phela akekho umuntu oqhamuka nesolution yemali kodwa imali yayikhona endlini. Ima usuzongitshela manje decide ukuthi ungitshele manje. Uyithatha kanjani imali engasiyona yakho? Into eyenza ukuthi ngisho isona sizathu bese ukuthi sena emntwini ngoba manje ngisaba ukuthi ngizojike ngihlanye mama. Uyakusaba ukuhlanya kodwa ukusaba ukuthatha imali. Uyangijwayela wena. Mama ngicela uhlise umoya. Ngicela ngempela. Awukwazi ukuthi ungathatha imali engako uyothatha abantu ne PlayStation. Baba. Ngiyaxolisa. Uxolisa ukuthini? Ngicela sihlale phansi intombi endala. After hayibo ngeke. Ngeke akukho. Anginaso ngisho isicathulo sa 500 rand mina. Kufanele ngibekele yena kodwa yena uthatha uyothenga eza 5000. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, angibingelele, ngiphinde nginamkele kwa Black Live TV. It's me myself, uSibusiso Shabalala. Ugaqele emkonteni oduze emntwini suka. Usola kahla lensiza madoda. Untombi zimqomo ebusungu ngoba mina isaba masukazi. Asikho-ke lapho. La sikhona namhlanje ukuhlelo lapho lithanda kakhulu oluthi skipper imfihlo. Uyazi na ukuthi mangivele escreenini sakho, ngihlezi ngizofuna ulike, ucomment, ushare ukuze phela nami ngizokwazi ukukunikeza amanye ama-episode. La eceleni kwami sibhalelwe ubafu. Umfowethu ukuthi kunemfihlo afisa ukuthi azosibhodlela yona. Ngiyacela ukuthi njengamanje la ukhona unganyakazi, hlala kanjalo, uphuze ikofi lakho, uphuze idrink yakho, uphuze nanoma yini oyiphuzayo ngoba ngenzeka ukuthi lento le azosisherela yona into ke wadlula kuyona noma into odila nayo manje noma into esazohlangabezana nayo. You will never know. Basho njalo ndlebe zikhanyilanga. Uyaphila bhuti? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngisacela utshela umbukeli nathi ka Black Live ukuthi wena ubani udabuka kuphi? Igama lami nguHappy ngwakangcobo. Ngokuhlala ngihlala eMarian Hill. Okay. Ungcobo. Yeah. Mashiya amahle ngathi azoshumayela. Yeah. Awusuka nini madoda bathi inkosi ayiqedwa. Ngisacela usitshele ngaphambi kokuthi ngiye lapho umuntu okhule kanjani ukhula uhlala noba? Mina ngikhule ngihlala nomama. Ubaba angazi ukuthi ukuphi. Okay. Ngikhuliswe umzali nje yedwa nomama. Uma udlala indima ubaba uphinde udlala indima uba umama. Yeah. Okay. Ngisacela ke manje ungichazele ukuthi imfihlo yakho isizathu sokuthi ube la namhlanje siphi? Imfihlo yami nento engayenza umama angayazi. Umama lo muntu odlala idokfela. Okay. Imali ibekwa ngakubuye. So mina into engayenza la ngadontsha imali yakhe la mali yayingango 25000. Qhubeka bafu ngilalela. Ngayithatha leyo mali leyo ngayothenga ngayo amateki lawo ekalo yawabona mhlambe lawa na PlayStation. Ngoba lezi zinto lezi ngizenziswa ilanto engiphila nayo amajita engiphila nayo eroundini ngoba wona amanye awasenazo lezi zinto lezi. So nami sengifuna ukuthi ngibe nako. Ngiyakuzwa mfowethu. Yeah. Yini mhlambe yayisinzima ukuthi ucela umama akuthengele zonke lezo zinto? Ngajike ngabona ukuthi umama umsebenzi wakhe unzima, udonsa kanzima nasendlini vele uyedwa manje mangimcela izinto lezi vele akuzukubalula ukuthi ngiyithole. So uma ngizwe indaba yakho isizathu sayo hayi ngoba lezi zinto wawuyifuna wawuyithenga ngoba ufuna ukugcwalisela abangani bakho. Nakhona ulimaza umama wamcabangela kodwa bafo ubunzima abhekene nabo nabantu ahlanganisa nabo leyo mali estokfela. Bayibona ukuthi yonke lento izobuyela yena.
ngathi mhlambe ngesikhathi ngithatha angibanga nawo lo mcabango lo ukuthi ngimcabangele, kodwa manje ngoba sekumele kube uyoyikhokhayo le mali usuyafika lo mcabango loyo. Yikho sengibhalele ekhaya ukuthi ngimchazele ukuthi imali le yathathwa yimi. Amateki lawo naleyo PlayStation umama akayazi, uyifihlile yonke leyo nto. Akakwazi, ngikufihlile. Uyuphendula uthini ke wena uma engabe buza yonke lento ukuthi imali yami kwenzakalani kanjani uyuthini wena? Vele ngishaya amahloni ngiphume endlini. Ngiye la engilala khona. Ngoba angazi ngizophendula ngithini ngoba unembezi yangidla ukuthi kahle le mali akhala ngayo yimi wayithatha. 25,000. Yeah, 25,000 phela engawuthatha. Manje indlela yokuyikhokha leyo mali ubunako usunayo vele? Hayi bengingakabi nayo indlela yokuyikhokha. Ngathi ngizoyikhokha kanjani la mali. Okay. So ngoba wathatha u25,000 wathenga iPlayStation, wathenga amateki. Mangakubuza nje iPlayStation leyo wayithenga imalini, amateki lawo wathenga imalini, wasala namalini, ebese wayenzani leyo mali wasala nayo? iPlayStation ibe u15,000. Yeah. Ithenga impela 15,000. Amateki wona uthi angisayikhumbuli kahle iprice yawo kodwa anti abala phezulu 5,000. Ngiyakuzwa ngani yakwethu. Asike singayidonsisi. Asivele nje sambe simlanda umama sibuye naye. Angazi. Bukele Black Life sesaya ku ad break njengamanje. Ungasuki phambi kwescreen sakho. Hlala kanjalo. Sesayolanda umama kamfowethu azozwa lemfihle kade ngitshela yona njengamanje. Angazi ukuthi uzoreacta kanjani ngoba kwamini iyangishaqisa. Ngiyakutshela nje manje ukuthi ungasuki la ukhona. Siyabuya. Wena ongasendle buya naye phela. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe mthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini, abantu befakwa emanzini mahala. Mekuthi uyazibona usuhlishwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze, woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile, ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela. Insebenzo yecala, insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke. Zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahala kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Ngane zakwethu emakhaya sesiphinde sabuya njengoba ngithembisile. Sinjalo ke thina umuntu obhalile siye simlandele lo muntu asifisa ukuthi azogonyuluka kuyena, simlande simlethe la. Nangoku umama njengamanje usekhona uzozwe imfihlo umfowethu ekade ngichazela yona la ukuthi mayelana nani. Siyabonga kakhulu ke ngothando lakho ukuhlala nje ungasuki. Mawami uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Yazenhle ingubo yakho. Ngiyabonga. Ngisacela ukuthi uzi-introduce la kumbukele Black Life ukuthi ubani usuka kuphi. Sanibonani, ngikhuluma nokuthula wakangcobo. Sisuka eMarren Hill. Okay, siyabonga kakhulu. Ngiyacabanga uzothuka la ntombi endala ukuthi kungani kunamakhamera kwenzakalani.
Yebo. Ukwenzakalani into eyenzakalayo kahle kahle la sikuhlelo elibizwa ngokuthi Sikhiphe Imfihlo Black Life TV. Umfowethu la indodana yakho kunemfihlo ake yangitshela ngayo la earlier, so isizathu sokuthi ngikubize njengamanje uzofihla ukuthi akubhodlela agonyuluke leyo mfihlo leyo. Imfihlo yani. Ngiyacela ke ukuthi umlaleli uzokuchazela nje iyonkana. Mfowethu usakahle? Yeah. Ngizocela ukuthi le mfihlo kade ungitshela yona njengoba injalo uyichazele nanga umama. Uyiqale nje eqakaleni uze uyikhiphe ekhanda. Ma. Angazi noma mhlambe uke wanothisa ukuthi angisekho omningi ngale endlini enkulu. Sengamsuka uvalele ekamereni la. Into edala lokho nezinto khona phela endlini engingafuni ukubona. Izini lezo zinto. Ish. Ezazinto Phela ukwazi ukungibiza lana ujike kube wena futhi ongakwazi ukukhuluma. Fanele ukwazi ukukhuluma ngoba ngibizwe wena ngithi. Shona izini lezo zinto. PlayStation mama. Kanye namatiki. Ukuthatha Ezazinto angeke walahleka imali lapha endlini. Yebo. Leyo mali yalahleka ithathwe yini? Hayibo. Ungangiyaka sonke lesi sikhathi eside kangaka ngisafarisha mina. Ngixakeke abantu befuna imali zabo kanti imali ithathwa uwena. Ngoba yonke lento eyenzakalayo yabona njengoba usho manje uyangihlanyisa serious ngoba it's all along from April sibheka indaba yemali singasho akukho ukuqhamuka nesolution. Njengamanje siplan ukuthi siye endiyeni ngoba phela akekho umuntu oqhamuka nesolution yemali kodwa imali yayikhona endlini. Ima usuzongitshela manje decide ukuthi ungitshele manje. Uyisatha kanjani imali engasiyone yakho? Ma into eyenza ukuthi ngisho isona sizathu lesuthi sena emntwini ngoba manje ngisaba ukuthi ngizojike ngihlanye mama. Uyakusaba ukuhlanya kodwa ukusaba ukuthatha imali. Mama into eyenza ukuthi ngithathe imali influence yamajita engiphila nawe around mama. Ngoba ngifuna ukuba nazo izinto lezi anazo amajita. Nonke ninazo noma wena ufuna ukuthi nibe nazo. Cha. Laba abangenazo baphila kanjani ngoba bayaphila nabo. Wena uyasazi isimo sakho ukuthi awunababa. Yeah. Mina ngiyatabalasa la. Yeah. Andanginayo imali. Le mali imali yabafazi njengoba beyifuna ngiyithathe mina. Shothi wena mfowethu isizathu la kahle kahle ukube akuzange kukhulunywe indaba zokuthi lo muntu othatha imali bazomhlanyisa. Bawungeke uzuze uzogonyuluka. Yeah, bengisazothula. Ngoba kahle into ukuthi baje emntwini iyona into engithusile. Hayibo. Hey. Njengoba ukukhulunywa manje ukukhulunywa indaba ukuthi ke ndiyeni wena ima ukhuluma ubusazothula nje kumnandi kuwena. Mina ngiyakhala everyday ngikhalela imali wena kumnandi kuwena. Uyayibona kodwa. Upholile wena. Uyayibona kodwa ukuthi inomgozi kangakanani lento. Umama ubengasihlali yedwa lesitokfela usidlala nabantu. Nabanye abantu. Uyabona abantu mfowethu abacabanga ukufana bebonke. Omunye umuntu bezofika efuna ukumlimaza umama egcine selimala mhlambe ubuzojabula ukulahlekelwa umama ngelenye ilanga ngenxa yakho. Ngenxa yama PlayStation. Dlala wena kuno PlayStation. Ngiyangeze kumthokozisa. Hayi lengane iyangijwayela inkosi impela. Awukwazi ukwenza njalo. Uyafika futhi uyabuya emva ukuthi wayenzani ke enye imali PlayStation? Yawu 15,000. Yazi mina ngina into ya 15,000 mina. Mina engipatanisa ngisebenza ngina into ya 15,000. Awu imali noma teko. Angisayikhumbula price kodwa amateki ayibiza ngaphezulu.
Uyangijwayela wena. Mama ngicela wehlise umoya. Ngijwayela ngempela. Mama. Awukwazi ukuthi ungathatha imali engaka uyothatha amanteki ne-PlayStation. Baba, Ayaxolisa. Uxolisa ukuthini? ngicela sihlale phansi ntombi endala. After hayibo ngeke. Ngeke akukho. Anginaso ngisho isicathulo sa 500 rand mina. Fanele ngibekele yena kodwa yena uthatha uyothenga eza 5000. Akukho phela akukho. Manje Yabona kwalento engibizele yona umbhedo uyangibhedela wena. Uyangibhedela wena. Uzolalaphi? Ayaxolisa bacela ungixolele. Uzolala exoliseni? Uzodlaphi? Wena usebenzi ikona lokho ngithi apply lokho uthi uya-apply uyajika uyivalela lapha endlini kanti uyazi udlala leyo ma PlayStation engazi noma ubona ubaba wakho yini lapho kuwona. uthini manje usuhlambalaza umama kumhlaba wonke ngalento oyenzile uthini njalo? Mina ngithuka abafazi leminyango bafuna imali yabo kanti wena uyayazi imali ukuthi uvula ama-cinema lapha eMjondolo. Angazi ngathina sese. Uyabona kodwa bafo njengoba ngike ngakubuza ukuthi zonke lezi zinto ozithengile izinto obungayidingi kahle kahle. Ubuwenzela abangani bakho. Lezi zinto deep down ubungazidingi. Ubuwenzela ukugcwalisela abangani bakho. Yasala imali ngokubala kwami. Angithi uthe ama-take over 5000 i-PlayStation enye wayenzani-ke ngoba phela Mr Money wena. Nemali wena wayishela oyihla ngaze waphoka wayiletha ngokuphoka. Engingayidla namajita manje. Ishtadi. Watshela kamajita ukuthi ngiyayifuna imali yami yazi. Yabo manje singiyayifuna ke manje. Ngiyifuna ngangempela ke manje. Imajiteni akho kwenzakalani ngenze njani ngiyithathe phi? Kuyahlukaniswa manje khona manje. Izophuma phi le mali engaka? Unayo indlela yokuthi yonke lento le uyilungise. Ayikho indlela mnayo. Cha, ilula kakhulu yazenza kanjani. Hayibo. Wena mfowethu, lento le oyenzile. Yonke lento oyithengile iphinde uyidayise. Dayisa le PlayStation, dayisa la yabo mathebula namhlanje ukuze ukwazi ukuthi kubuye imali yamama le. Today faka kwi-money market Facebook siyoyidayisa khona. Yonke lento oyithengile dayisa. Siyoyidayisa Bese khona. ukwazi ukuthi kubuye imali kamama leyo ilahle. Ngoba ngeke ngisakwazi nokuyithola yonke le mali Ngoba ehambile. ngeke isakwazi ukubuya yonke. Le enye ezosala wenza isiqiniseko sokuthi uyaphinda uyayijama ngoba njengamanje lakho leli phutha. Yebo, mhlambe sengenza kanjalo. Uzoyizama phiki ngoba usebenzi. Angazi lensiselo mhlambe ukuthi Yabo as from today uzokwazi ukuthi uyizamaphi, uzokwazi ukuthi uyibuyisa kanjani enye mayithengwa leyo PlayStation nalowo makhaling wathi watekizi ngiyawadayisa kwawona. Imali yami ngiyayifuna ke manje ngiyifuna iphelele. Amateku iPlayStation uzokudayisa bese kuthi le enye ezosala uzohamba uyofuna umsebenzi usebenze ukhokhe le mali ngoba ngeke ngidlale wena. Ngeke ngifike ngidlale baba ngiphinde ngidlale wena. Ngiyayifuna imali. yebo, kuzoba njalo. Ungasho phambi kwalabantu mina ngibasabi lapha. Wena ekhaya sizobonani ngiyayifuna. Okuzanjani ungamcabangeli umama oright kangako Ngiyayifuna. onjayo wenzela yonke into. Ukuthi bafo ngesikhathi ngiyithatha lo mcabango loyo awungifikela. Abangani bakho kushuthi ba wrong. Abangani bakho kushuthi uzwana nabo ba wrong. Ikona lokho ukuthi ngeke hanjwe ngemoto ufuna nemotweni unganamoto. Ufuna nemotweni unganamoto. Abantu abanemoto ufuna nikubone ngoba phela wena awunasho ngisho isithuthu awuna ngisho ibhara ngikho ngisho ibhara endlini. Wakhohlwa isimo sakini bafo. Wakhohlwa intombi endala edlala irole uba umzali uba umama ephinde ibe ubaba kuwena. Wakhetha uhamba nabantu abaphila kahle makubo. Yikho ngibhalile ekhaya ufuna ukuxolisa mama. Sengiyalibona iphutha la. Into efana uyenze ke njengoba sisishilo ngane ukuthi ingane into efana uyenze dayisa iPlayStation. Namhlanje uthole enye indlela yokuthi imali le enye uyihlanganisa kanjani. Kodwa lezi zinto lezo osuzithengile zidayisa ukuze uzokwazi ukuthi ubuyise imali yamama. Yebo babo, bangabona indlela ezosingenza kanjani. Ububatshela ke nabangani bakho ababe bekugcwalisela njengokuyiqhufuza kweni imali Nabo yabafazi. abangani bakho la bekade niyenza nawo yonke lento. Bakugcwalisele nabo ngoba ungawugcwalisela bona bakusizeke nabo kulento okuyona njengamanje. Hayithi nani nonke. Because lento le akusiyona Namanje ibani nonke ngoba iyadingakala. Otherwise ngempela wonke umphakathi lento. Ifaka bonke omama bomphakathi abadlala nomama. Akuyona into Wazi kahle ukuthi akusiyona imali yami ngedwa. Wazi kahle.
ubungozi obukhulu lobo benzile. Wenza uma wakho angabusathembeka manje. Lento ngeke izibuye ngawe, izobuya ngoma wakho. Ingami vele mina isilimi mina ohlekwayo yena ku right uyatetemuka ngeemoto. Lento iphakathi kokufa nokuphila bafu. Ungaphindi uyenze into ekanje. Ungaphindi uyenze into ekanje. Kwesinye isikhathi mawenza into cabanga kuqala. Zazi ukuthi usukaphi. Usazi isimo sakini. Ungaphila impilo ephila umngane wakho ngamazi ukuthi yena uphuma ekhaya kanjani, ukuthi yena uphila kanjani. Ungadudwa umngane. Because nje manje lento iphakathi kokufa nokuphila. Ufaka umama engozini. Ubhlungu njengamanje. Sonke lesikhathi uyazibuza ukuthi imali kwenzakalani. Uthule wena ukhuluma. Nakhona ngiyakubuza ngithi njengamanje ukubeka abashongo ukuthi bazophambanisela lo muntu owenze lento. Uthi wena bayongeke uzogonyuluka. Ubuye ugonyuluka nini? Umama eselele kwelamathonga. Angazi bafo. Awayethe ibisibuye ngihle. Mfowethu ngiyacela nje ukuthi uyilungise yonke lento ingazi ngicela ungisize. Namhlanje ufake le PlayStation, ufake lamateko kuma-markets lapha ku Facebook. Adayiseke futhi wenze sure ukuthi ayathengwa ngoba ngiyayidinga le mali namhlanje. Yes. Ngicela utshela untanga yethu nabantu abangangawe ukuthi ngalento lobhekene nayo njengamanje bangayenzi kanjani. Bafowethu no dadewethu esilingana engingakusho ukuthi leli phutha engilenzile nani ningalenzi. Ungazama ukuphila impilo ongesile ngenxa yabangani. Phila impilo yakho wazi nokuthi uqhamuka kuphi. Wazi nesimo sakini ekhaya, ukwazi ukucabangela abazali bakho ukuthi lento oyifunayo bazokwazi ukukutholela yona noma ngeke bekwazi. Athi namazwi wakho emva kokuthi esefikile wazokhuluma washo ukuthi emva kokuthi sewazi ukuthi imali kwenzakaleni ngayo. Ngiphoxeke kakhulu nje, ngiyaphoxeka kakhulu. Ayikho into engayenzeli yona lengane. Ayikho into engayizameli yona ngoba phela amandla wabantu awafani. Kodwa manje mesizokwazi ukuthi iphinde ilume lesandla esiphakelayo angazithembisi. Engisho nje ukuthi ukho konke akwenzayo ngidinga idayiswe lezi zinto ngokukhulu ukusheshsha kubuya imali yabantu. Finish. Ngathi uzwile ukuthi umama ikupakala ngako nadinga ukuthi ukwenze. Ngicela ukuthi wenze lento leyo umama afuna ukuthi uyenze njengamanje. Enye into engicela ukuthi uyenze ukuthi masusuyilungisile yonke lento. Yonke into oyidingayo nanga umuntu ofana ukhulume naye. Ungazithathela izinqumo ugcina usuhlukumeza ngisho isandla esikuphakelayo. Baba. Yes. Buyele emakhaya. Siyakucela ukuthi uzazi ilelo nje ngizolisho kuwena ukuthi mawumuntu uzazi ukuthi uphumaphi, uphila esimene esinjani, ungaboni abangani bakho bese ufuna ukuphila impilo ephilwa abangani bakho. Uneyakhe impilo, uyasazi isimo sakini. Ungathathe lokho okuncane okungekho kwakene ekuzanywa ngako mase ukumosha. Ugcina ulimaza umzali wakho nakhona okondlayo okuthandayo. Ugcina usuhamba ezinyatheleni zephutha elenziwe umfowethu. Amaphutha ayenzeka aphinda alungiseke. Mangabe unemfihlo ngaphakathi, khuluma naye nombani osondelene nayo. Uma wakho, baba wakho, mawukuthi awunayo ungasabi ukuthi usibhalele la ka Black Life TV kwi-email yethu, uphinde usibhalele futhi na ku Facebook na kwezinye futhi izinkundla zokuxhumana. Siyabonga kakhulu isineke sakho nothando lakho nokubekezela nje kwakho. Siyathanda. Ungakhohlwa ukuthi ucomment, ulike, ushare ku YouTube, usubscribe. Siyophinda sikubone futhi ngelinye ilanga. Danko. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika.
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.